Hey. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Hey, Nkosi. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Hey. Thathe leli thuba nginibingelele egameni elihle linamandla likaJesu Kristu waseNazaretha. Onibingelelayo uyena Apostle D.D. Sibeko osindisiwe omthanda kakhulu uNkulunkulu njengenkosi nomsindisi wempilo yakhe. Ngiyabingelela abazalwane, ngiyabingelela egameni elihle linamandla likaJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane-ke nakulesi sikhathi sacela ukuthi sibuke emabhayibhelini wethu nakulesi sikhathi la ku Exodus chapter 2 sofunda uverse 23. Hallelujah. Sizofunda uverse 23 ku Exodus chapter 2 verse 23 egameni elihle linamandla likaJesu Kristu waseNazaretha. Izwi likaNkulunkulu lifundeka kanje: kwathi sekudlule izinsuku eziningi inkosi yaseGibhithe yafa, abakwa-Israyeli babubula ngenxa yokugcila, bakhala, ukukhala kwabo kwanyukela kuNkulunkulu ngobugcila babo. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, izwi lakho Baba leli, izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla. Baba-ke namuhla Nkosi siyabonga ndwala lapha kanti ngoba aliwi kungenazathu. Baba-ke namuhla nabo abantwana bakho babukele uNkulunkulu wethu nomusa. Ngenelela-ke enhlizweni zabo uNkulunkulu wethu nomusa, basabukele egameni elihle linamandla likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bazalwane, la sifunda khona sihlobo sami usabukele, sifunda ngabantwana baka-Israyeli lapho bebavalelwe khona eGibhithe iminyaka eminingi. Lapho lithi izwi likaNkulunkulu bangena eGibhithe ngokuthi-ke nabe bayodla khona or bebabalekela indlala. So kwaba nenhlanhla ukuthi-ke na ngelinye ilanga kwabusa inkosi uJosefa. Nasekubusa yena, lithi izwi likaNkulunkulu waze wafa, kuyaphela yakhe iminyaka wafa. So kwavuka enye inkosi eGibhithe bengamazi uJosefa mzalwane wakhe. So yabusa loyo Faro ngaleso sikhathi leso. Lithi izwi likaNkulunkulu labo bantwana baka-Israyeli banda ngendlela emangalisayo. Waqabanga uFaro enhlezi ukuthi ngendlela uIsrayeli anda ngakhona, so gcine thina abantwana balana eGibhithe singasanayo irole esingayidlala or singasabi nomhlaba wethu, ngokuba abantwana baka-Israyeli bakhula ngenye indlela, bazala ngenye indlela. So kudingeka ukuthi-ke na sibagqilaze ukuze konke lokhu esinako kungashabalali. So bazalwane bami, kuyabusa lena nkosi, kodwa la sifunda khona lithi izwi likaNkulunkulu izinsuku zonke akayiphilile manje fika lesi sikhathi sokuthi-ke na afe ahambe emhlabeni. So mzalwane wami, lithi izwi likaNkulunkulu bantwana baka-Israyeli bakhala kakhulu kuNkulunkulu ngendlela bebagqilazeke ngakhona, indlela bebaphatheke ngakhona bengasimnandi mzalwane wami, ngokuba bakhala kuNkulunkulu ngenxa yokushona kukaFaro, ngenxa yokufa kukaFaro. Bakhala ngokuba nguyena uFaro obobeka baqindezela, nguyena uFaro lebeka bagcilaza, nguyena uFaro lobeka bahlukumeza. So kuyenzeka sihlobo sami ukuthi kufika isikhathi lapho uFaro afa khona empilweni zabo, lapho uFaro sekafa khona. So uIsrayeli isihlobo sami uyakhala, ukhalela kuNkulunkulu. Awungathi ngiyambona uIsrayeli aqabanga ukuthi kena thina azange samane sayifikela, kodwa siyakhumbula ukuthi ngamanye amalanga kukhona wathatha isikhathi sakhe wahlala wadela isihlalo sobukhosi weza kulo namhlaba. Lithi izwi likaNkulunkulu wahlala phansi wahleka
kukhalelwa khona ngempilo yethu. So singakhalela kubani namuhla, kodwa into esiyaziyo nguyena umlamuleli wangokonke. Masikhale kuNkulunkulu nakulesi sikhathi. Lithi izwi likaNkulunkulu bakhala abantwana baka-Israyeli, bakhumbula umdali wabo, bakhalela kuNkulunkulu. Azange bakhalele phezu kwezibanye abantu, azange bakhalele ehlotsheni zabo, kodwa lithi izwi likaNkulunkulu bakhala ukukhala okukhulu, babubule enhliziyweni zabo. Sihlobo sami, ngokuthi kunengizimo esindlula kiso, kodwa asiyi kumdala wezinsuku. Zinengizimo mzalwane wami obhekene nazo, kodwa ukhala ebantwini. Ungenzeka ukuthi ukhala phezu kwesithandwa sakho, ungenzeka ukuthi ukhala phezu kwemndeni yakho, ungenzeka ukuthi ukhala phezu komngani wakho, ukhala phezu komuntu orongo. Ngoba sihlobo sami kudingeka nakulesi sikhathi ukuthi ukhale kuJehova ukuze isimo lesikubambile sife. Kudingeka ukuthi bese uyakhala kumdala wezinsuku. Kudingeka le pride onayo kulesi sikhathi ife bese ukhuluma nomdala wezinsuku. Kudingeka nakulesi sikhathi esiphila kiso ukuyikhukumeza kwakho kufe, ukusitshela kwakho kufe, ukuthi wena uyazi makufe. Bese wena ungumzalwane ubheka kuNkulunkulu umdala wezinsuku, ubheka umdala umqalisi nomphelelisi wezimpilo zethu, ngoba nguyena owalonda isizwe sika-Israyeli, nguyena olonda thina siphila kulesi sikhathi. Nakulesi sikhathi mzalwane wami, lithi izwi likaNkulunkulu wakuva uNkulunkulu ukukhala kwabo ngenxa yokuba bekasafile uFaro lo bekabagqilaza. So nasebakhala banesikhathi eside bangazani noNkulunkulu, banesikhathi eside bagqilazekile laba bantu, banesikhathi eside bahlukunyezwa laba bantu. So lithi izwi likaNkulunkulu wafika ukukhala kwabo kuyena umdala wezinsuku. Engasekufikile kumdala wezinsuku ukukhala kwabo, wathumela indoda eyiMoses. Yezwa izwi liyakhuluma izinto azenzile uMose, wathi laba ngabethu, laba ngilangibuya khona bayafana nathi. Siyezwa nawubuyele emuva ukuthi uke wadibana nomuntu olwisana nomunye ofana nabo. Lithi izwi likaNkulunkulu wazama uMoses ukuthi kena alwe ngokwakhe ukuqonda nangokwakhe ukuhlakanipha, kodwa wahluleka ngoba akusiyona yethu impilo esibhekene nayo, kodwa ngeyoNkulunkulu, ngeyomdala wezinsuku. Elithi izwi likaNkulunkulu asilwi nanyama nagazi, kodwa silwa nemimoya esihlangabezana nayo. Just bewukumoya labo bantwana baka-Israyeli bagqilazeka khona. Sihlobo sami, umoya nje ondlulayo, kodwa kudinga ukuthi kena bese uyakhala, ukhalela kuyo umdala wezinsuku, umqalisi nomphelelisi wempilo zethu. Masingakhali nanoma ngubani, masingakhali nganoma nguphi, kodwa masikhalele enqebeni, masikhalele kumdala wezinsuku. UJehova oqomlilo oqothulayo, nguJehova umnini mandla wonke, nguJehova yena yedwa, ngaphandle kwakhe akekho. Kuko konke uzimele yena, kuze into emsekele, ngokuba yena ayiNkulunkulu. Bazalwane bami, nakulesi sihlobo uthi uNkulunkulu nakulesi sikhathi kiko konke ukukhala kwakho ukuzwile, kiko konke ukuhlukumezeka kwakho ukuzwile, egameni elihle likaJesu ungithumile nakulesi sikhathi ukuba namuhla ngizokulethela izindaba ezimnandi, ukuthi nakulesi sikhathi esiphila kiso usenethuba mzalwane, makufe netilente ekubambile ekwenza ukuthi ungaqhubekele phambili, uthi wena uyahluleka ukuphakama. Kungenzeka ukuthi nakulesi sikhathi uyazifisa ezinye zezinto kuzenza ekhoneni bukaNkulunkulu, kodwa kunalento ekubambile ukuthi kena ungakhonzi uNkulunkulu to the fullest. Kungenzeka ukuthi bantwana bakho, kungenzeka ukuthi umshado wakho, kungenzeka ukuthi kukhona izinto imali yakuvimba ukuthi ungakhonzi uNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu masingakhonzi uNkulunkulu ngoba sinathizene, kodwa masimkhonze ngoba yena ufanelwe ukuthi simkhonze, simdumise ngakho konke esinako nangakho konke esinganako, kodwa masimdumise noma sinako noma singanako. Yena ufanele uduma, kodwa masiye kuye
singasho ukuthi ungumhlenge, sasho ukuthi ungumphepelo, singasho ukuthi ungumphebe wokuphephela. Masiye kuyo umdala wezinsuku, si-understanda into eyodwa ukuthi noma ngasikhiphi kulona mlilo, kodwa sizoqhubeka simkhonze uNkulunkulu umdala wezinsuku. Nanamuhla ungithumile umdala wezinsuku ngoba umoya wenkosi uphezulu kwami nakulesi sikhathi. Mzalwane wami uhlezi ekhaya, usalalele isihlobo sami. Ngiyasho namuhla ukuthi kiko konke ukuhlukumezeka okonako kungenzeka ukuthi bantwana bakho abakulaleli, kungenzeka baphumile esandleni sakho. Yithi isikhathi sokubuyiselwa. Khala ngabantwana bakho, ukhalele ubamikiswe kumdala wezinsuku. Khala ngomshado wakho, ukhalele kumdala wezinsuku. Umikise kumdala wezinsuku, ubike konke okuhlukumezayo, ubike konke, ulinyise lena ntombi engihani igama layo lapho bengatholi khona abantwana, kodwa yakhupukela ethempelini wayokhala. Lithi izwi likaNkulunkulu wabubula. Nkosi, kudingeka ukuthi sibubule kumdala wezinsuku kusuka enhliziyweni. Kulapho kuzothinta inhliziyo kaThixo, kulapho izothinta umdala wezinsuku ukuthi kubani lokhala kangaka. Ngabe ngumntwana wami na engamenza ukuthi afane nami, afananiswe nami, angifuze kuyena yini umdala wezinsuku. Ungithumile namuhla ukuthi ngizokutshela izindaba ezimnandi, ukuthi kulesimo esikuhluphile iminyaka sophumelele, sesisukile sona, soyaphumelela empilweni yakho. Mzalwane wami, kiko konke bohlangabezana nakho singakubala ngamagama, kodwa asifuni ukuphakamisa, siphakamisa igama likaNkulunkulu. Your problem angeke yaphakama ukudlula igama likaNkulunkulu. Elithi izwi likaNkulunkulu asikanikeziwanga umoya wokusaba, kodwa sinikezwe umoya wothando, umoya wokunqoba ngegama likaJesu Kristu waseNasona-ke namuhla. Noma ngisiphi isihlobo sami isifo obhekene naso, noma ngubuphi ubuhlungu obhekene nabo, noma ngukuphi inkinga ohlangabezana nazo, mzalwane wami, lalela into eyodwa nakulesi sikhathi ukuthi kuzongakusiza kulesi simo obhekene naso, kuzokusiza kulokhu bunzima obhekene nabo. Nkosi, nguJehova yena yedwa ofanelwe udumo, nguJehova yena yedwa okwazi ukulula isandla sakhe. Elithi izwi lakhe asifinyezwanga ukuthi singathinta sisindisa, ngokuthi ukuthinta kukaNkulunkulu kuhlukile nokuthinta komunye umuntu. Nakulesi sikhathi ungithumile ngizothinta impilo zenu. Lithi izwi likaNkulunkulu ngamanye amalanga uyehlela ukuthi Moses, ngikuzwile ukhala kwabantwana baka-Israyeli, ngikuzwile ukhala kwabantwana baka-Israyeli. Mina ngiNkulunkulu ngehlile. Nkosi, ngokubona usowehlile wena phezu kwempilo yomuntu, angeke isafana. Masowehlile wena sithandwa sami, angeke Nkosi isafana, ngoba wena nasowehlile kwenzeka utshintsho phezu kwempilo. I-direction ayisafani, ukwenza kuyatshintsha. Nkosi, ngiyakhumbula wehlela phezu kwaSawule, asengena amakholwa, kodwa wena wamenza waba nguPawula lapho eshumayela izindaba zakhe. Nkosi, masikubuze kuye ukuthi wena ungumdala wezinsuku, la sofike khona kuyatshintsha. Awukile noHana angathola abantwana, wafika kuwe wathola abantwana. Wena unguJehova oqothulayo, unguJehova oyibonelelayo, unguJehova onamandla okwenza izinto. AboShadraka, Meshaki no-Abednego basesithandweni somlilo, wabonakala wena Jehova, ngokuthi masekufika wena izinto ziyatshintsha. Masekufike wena i-atmosphere iyatshintsha. Masekufike wena ukukhuluma kwethu kuyatshintsha, ukuqonda kwethu kuyatshintsha, ukubuka kwethu kuyatshintsha, ukuhamba kwethu kuyatshintsha, ngokuthi sekufike wena
mdala wezinsuku. Nkosi mase kufike wena nase kufike wena kusho ungavimba mase kuvule wena kusho ungavala mase ngene wena Nkosi kuphelele Jehova El Shaddai Adonai Shama Mondo Shakabasi Ende Mokobo Shekeziyanda Mokobo Yanda Moyo Ntwele moya kababa moya weqiniso yehla ngamandla Nkosi phezu kwesimo saloya naloya wokuhlukahlukana kwaso yehla ngamandla Nkosi ubasophule esandleni sesitha amandleni obumnyama ubasophule uNkulunkulu wathona amandla egameni elihle linamandla likaJesu Kristu waseNazaretha ngoba wena ushilo Nkosi ukuthukula kwethu akusikona kwenyama akusikona kwegazi kodwa kwemimoya awusinikezanga Nkosi iziphi eziphatheka ngezandla kodwa masisemkhulekweni masikhuleka ngamandla masigcokile konke izikhali zikamoya sihlomile konke kuzokungamelana nathi elithi izwi lakhe noma ngisiphi asikaloyo isikhali esilolela thina asike singaphumelela noma ungazibala ukuthi zifolile kodwa akuze nesokho esiyophumelela elithi izwi likaNkulunkulu wahamba noDavide uthi Nkosi mina ngubonile noma ngihambe esigodini sothuthi lokufa bengingasabi lutho ngoba wena unami ngaso sonke isikhathi nakulesi isikhathi ngithi mawungasabi isihlobo sami unathi umdala wezinsuku unathi umnini mandla wonke uyena walonda isizwe sika-Israyeli emina insika yefu emsuka insika yomlilo Nkosi Jehova umuhle Nkosi umuhle sithanda umuhle Jehova nakulesi isikhathi ngithi Nkosi khulula uqobo Nkosi phezu kwesimo khulula uqobo khulula amandla wakho phezu kwesimo sekayahluleka nokukhuleka umzalwane khulula uqobo amandla wakho sekagivaphile khulula uqobo lwakho Jehova ithemba selilahlekile khulula uqobo lwakho kubuyiselwe konke okudliwe isikhonyana kuyabuyiselwa eyika isikhombisa kuphindaphindiwe Jehova nazo kuyenzeka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha nawo umlilo phezu kwempilo yakho sithathele yiwo lamandla sithathele rakaboshakaziyete zindorobokoboshakaziyete hamba Moses uyobakhulula hamba apostoli titi uyobakhulula hamba uyobakhulula ngizile uzokhulula impilo yakho amandla kaJehova aphezu kwami kuzokhulula amandla obumnyama phezu kwempilo yakho mzalwane wami usabukele isihlobo sami egameni elihle linamandla likaJesu waseNazaretha sithathele iwo lawamandla lithi izwi likaNkulunkulu kwenzeke ngendlela aplene ngayo Jehova ngendlela azwe ngayo ukukhala kwabantwana baka-Israyeli wathi ngizile kuzobakhulula nakule mpilo yakho uzile uNkulunkulu uzokhulula impilo yakho vumela uJehova akhulule impilo yakho mbeke ngumkhululi mbeke ngumhlengi mandarabosha khabasiyethe mbeke sihlobo sami awusumbeke ngumkhululi mondo shakabasiyente ziyono bokobosha kaziyena makayende moyo ntwele moya kababa moya beqiniso moya wokulunga moya ophilayo Nkosi yehla ngamandla Nkosi phezu kwaloya naloya sekakhala iminyaka iminingi Nkosi sola kayitholi isisombululo nakulesi sikhathi sekwenzekile Nkosi sekasitholile isisombululo ngokuthuma ingcebu yakho
ungangabazi lawamandla phezu kwakho sihlobo sami. Maungangabazi yenza njengokusho kwakhe ukuthi-ke ukhululeke. Sokhululekile mondo shakabaziyente moya ongcwele moya kaBaba usovalile amehlo wakho uphakamisile isandla sakho saletha umkhuleko nje omncane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, izwi lakho leli linamandla, izwi lakho lingamadoda asicondisayo, linkembe ikhalipile enhlangothi zombili. Izwi lakho linamandla okuhlephula konke. Izwi lakho liyasinqobela. Izwi lakho Nkosi liyasifundisa. Ilona esilondayo Nkosi ukuze singone endleleni yakho. Ilona uNkulunkulu wethu nomusa elisikhanyiselayo. Nalesi sikhathi Nkosi malikhanyise phezu kwaloya naloya obukele uNkulunkulu wethu nomusa. Zonke ifiso zabo Nkosi bethu uyayifeza egameni elihle linamandla likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Nkosi umusa wakho usanele thina sonke egameni elihle linamandla likaJesu Kristu waseNazaretha. Be blessed. Amen.